Rasta, jayami. Sotlele nokusaplatha lapho. Angimazi mina uMkhulu Bhebe, angiyazi indaba kaMkhulu Bhebe mina. Uyangisukela nje. Angikaze ngitholakale ngale, angikaze ngenze next. Nakho phela. Uyabo. Yebo, masuye lo Mkhulu Bhebe bakhuluma ngaye. Banika uMkhulu Bhebe, mina ngikhetha ukusasa igama lakhe ngamsebenzi. Hayi isimboda. Manje awungichazele vele ngempela ukhuleka. Phela Sho. Hayi phela mina ngazi ukhulu baby shame ukumonopause mina ngiyadideka. Wena ngasofuna ukuba bisukhulu baby phanje. Sawubona seswami. Sawubona futhi njani? Ngiyaphila. Sikhona senamukela lapha emakhaya uma ukuthi ngithanda usijoyina invasion of privacy nenza abantu enokuhambisa wangwenya. Ungakhohlwa ukusubscribe. Hit that subscribe button, share comment lapho where you watching from. Sizwami. Yebo bhuti wami njani? Ngiyaphila. Cela usitshele ukuthi singakusiza ngani ekhaya ukuthi usuka negama lakho. Igama lami uNomvula Khumalo. Ngize la ekhaya ngoba nginenkinga nomntana kithi umntana kithi sisebesisoyi2 ekhaya. Mncane kunami. Uyafunda isikolo. So ngamshiya ekhaya ngayohlala nomkhulu wami, full baby. I think bayamazi nje la. Yabo, mangihlala nokhulu baby, so cool baby ungenzela yonke into. Right, uyangithengela izipho, everything, ngisupportela abantwana. So ngimtshela ngithi hayi umntana kithi ngoba uhambe ahlala, hambe azula isikhathi singamtholi ukuthi ukuphi, sizoba sihleli nomunye umfana, kuphi kumele sigijime somlanda. Sinene simthola sekahlala nomunye umfana vela angasayi esikolweni. Sekufona abothisha ukuthi hey uyahlupha lo muntu. Masifona abothisha mabefona aka-attend akabhalanga na December. Hawu, sikutu okay mina ngihambe ngiyovakasha eDurban. Hawu sengifuna labo makhelwane ukuthi hayi bona ngumntana kini bo uvunduka lapha endlini kukhulu baby. Awu. Okay ngithi hayi ngiya-understand ukuthi vele besiloko simfuni. But hayi kodwa sekasolisa manje umntwana. Sengihamba nalobaba manje ejwaleni esportini. Qhamuka manje sekaphethe amaphisi. Akazenza ukhulu baby ke lezawo zokuthi ahambe naye estradini. Uyawazi ama-rules umntana omncane. Nilasborn yakithi. So ngithi hayi yazini ngibona ukuthi lento ibanzima. Ngihambe vele ngiyotshela nabothisha ukuthi angithi nazi ukuthi vele thina siyintandane. Lo muntu ubheke mina. Ngiqale ngamlanda sona kaso manje masakazolandela indoda yami. Sekanayo la emva kwayo angisatholi angi-understand kahle. Ukuthi yipi lento le mina engamphandeli yona. Angithi ukhuphe make phambili imali. Ngiyayidlulisa mina nginika yena. Ukuthi at least abe nesishebo angasankasi. Ngoba uhamba la aye la. Vele isimo vele from ekhaya. Ekhaya vele nje umalume wasixosha kahle. So isimo sabanjalo ke. So ngiyabona ukuthi noma ngamkhulumela ke angazo uyamfuna or bayathandana ngiyadideka nami. Uyangidida lento le. So ngithi manje angazi ukuthi mangithi ngizohlala naye kuzoyenzakalani. Ngoba uzogcina phela mitha lo mntwana. Ukhulu baby namanje ngithi kuye hayi wena ngifuna ukukuthatha ku show ungibalekele. Bathi hayi ubalekile uhlala esportini umanzi inte mangifika lapha usidakisile. Uyaza ngathi nje umanzi kodwa ngiyambona ukuthi uya pretend ubalekele indaba zakhe zamaqiniso. Yiloko nje bhuti wami. Ngiyamthanda umntana kithi so angazi nje ngiyenze njani. Makhulu baby yena uyamthanda naye. Cool baby ngiyamthanda vele umuntu wami ngeke ngimlahle. Ngibuya kude naye uyangibhekela ngithi. But manje umntana kini ke like uke wakhuluma naye umbuzo ukuthi yini ngihamba nokhulu baby or aningakabi ne-contact since ahambile. Ngambuza wavele wathi hawu namanje nje uphethe ifone entsha enzima endlule yami. iPhone. Yebo. Angazi maybe ukhulu baby uhlanganisile phela emarumini. Angithi yabazi labantwana abancane laba ama-2000. Maybe uthe ngiyayifuna ngenkani uzongithengela. Maybe bamphandela ke. So cabanga siba busy like ngiyasuspect kahle angikho sure mara ngiyasuspect. Ukubala la. Le bayabona bomakhelwane phela abomakhelwane abahlali bamgadile lo mkhulu wami. Uya le bamgadi uya le yayibona. Asanda izinto mara. Kakhulu. Hawu. Kakhulu shem. Kodwa lo mntwana ke ngisaze egijimisana namakhehla nje ngama-iPhone. Hayi angithi phela ufuna akabhalanga nokubhala njengoba ngitshela. Izaso yini ngekusaphi? Hey madoda ngoba futhi. Hayi nama ngazi bhuti bandla. So ufuna uconfirm wena that's why. Ngifuna ukuthi nje angichazele. Maybe ngiphume kuleyo ngqondo ukuthi abayenzi lutho. Hey. Ayingakuzwa siswami kodwa ke kulungile uma kuwukuthi mhlasimbe hambela usesomncane khona
into ayenzayo. Ukhonyovu thizeni, ubukhonyovu abhizi ngabo nolophuzana ngaphandle. So kusola namuhla ngiphethe i-Outamba le. Rasta we-IT. Oh, Umfethu uyawathatha amafoni awavule ne. okay. Mafika ugirls ubula amafonini swayise ngaleni unlock umchita bese yabuya lana. Then ke usungabe usungena lapha ko WhatsApp ko Instagram ngobani bana ngazi bakhuluma nokhulu baby. Then ke Njengoba le ngane ingafuna ngale phone bantu. no phela soyithola kodwa phela sothola indlela ukuyithola ukuthi as long as ayidedela futhi sodila nayo. Hey, sobona khona. Mara already wena for any outcome. Ngi-ready shem, kodwa nje if angisangeni indaba yakhe shem, ukuthi ohlala phansi kwebridge ohlala phi, kodwa nje ahlukane nokhulu baby wami. Nje cha. Hayi, ngakuzwa asimbize sisomncane. Simbize sizwe ukuthi uza nasi. Sanamngela from emakhaya mawukuthi just joined us. Siyo lena i-show ethi Umndeni. Siphethe nawo umndeni lana babili. Mawuthi usanda kusijoyina nawe lalela ngabusamusha isikhathi. Ukusubscribe lapha ngoba lethe sekuzelana lana ngiyakutshela wena. Dawethu udadewenu lana osibhalele incwadi. Athi hayi kunengane ke la. Dadewethu engimthanda. Hey, to the moon and back. Uyathanda lo muntu. Asazi noma phela Lasibona yakithi bandla. Lasibona ke maze Siyami. owake ngempela. Awu sona nodo. Cha bengicela nje mhlasimbe singakaye kudeni ke phela. Sakhuluma indaba yomndeni le. Nesibala amafonini. Kunegumbi laphayana esiwabeka kulo ukuze engalokuzana ngasiphazamisi masashaya interview yabona. Icimile. Yabona nesomfuna amanga. Ifoni ngisho icimile. Uzosathatha ukuthatha nokucharger lapha ngoba nje yabo uba khona kwaye sethini ayiphazamisa ngazi ngichaza ngithini indaba. Naso awuso explore basakhuluma ngomndeni. Ngale nisathe nesibeke nje ngedynamic yobudlelwane benu ukuthi nakhula kanjani yabona nihlala kuphi izinto ezinjalo nje. Ingani lento anisithathe nesibeke. Hayi akakhulume yena. Waza sisomncane. Okay, umamkhulu wami ungikhulisile umama makashona lo. So ube wangikhulisa wangiphatha kahle, angizenzela izinto, angise esikolweni. Yeah. So ngingabani ukuphazaphaza nabo. Yeah. Bafana nje. Oh. Sabani ukucabanga endlini yabo. Oh, izinto zo-ado kanje. Okay. So yeah. But manje nihlala what's the thing now? Nihlala nonke or usohlala kwenye indawo wena? Hayi bengahambi ekhaya mina cause ayingithandanga indlela beka lisiphathana ngayo yabo. So ngibengakhetha ukuhamba ngabashiya ngakhetha ukuhlala boyfriend. Oh nomuntu wena manje. Una bantu. Unabantu. Oh. Yes, so yeah, ngayeka isikolo ngesikhohlala umuntu. Usiyekelani manje isikole kodwa? Bengikhona ukuphatha ubaby ngapha ngiphatha isikolo. Angikwazi. So ngikhetha ukuyeka isikolo ngayona kumuntu wami. Mawubona ukuthi madoda ubona ukuthi ubaby yena uzo Kubalulekile phela. but ikusasa lakho lona Never kusasa ko ungithembisa umshado nayo yonke into so manje uzokunakekela. Ngiyamthemba. ngiyamthemba yo. Hayi cha. Uyamazi usisi lo muntu ohlala naye manje? Uyamazi. Uyamazi. Bake bahlangana. Hayi ngicela ubuze muphi kwanje. Ngikulele kodwa uyamazi. Oh hayi cha. Ngoba mina ngiyadideka phela ngithi ngiphinde ngimthole kakhulu baby njengoba ngichazile bhuti. Angimazi mina ukhulu baby angiyazi indaba kaMkhulu baby mina uyangisukela nje. Angazi ngitholakale ngale angazi ngenze next. Anyeke shem ulamkhulu hamba emathaveni and usanda abantwana abancane mara angikazi ngazibona nginaye nje ngeke futhi angeke ngiqale namhlanje futhi. Hayi uyamuzwa ke bhuti lo mntwana adalala. Azula mkhulu ophuzayo leyo. Futhi uchaza ukuthi kubaby wami ubuthukile kahle kahle. Vele umbona muhle wena. Hayi muhle phela emalini. We chaza imali erent. Muhle emalini. Cha ngiyanizwa mina. Esimeni sokuba muhle emalini siyasithanda ukuthi phela seniphekele seniphakele lokukhala kahle la.
ekhaya ibona into lona rasta njayami sotlele nokusaplatha lapho ake simaphela oh obambela Yokudla nesiphela wona lokho. ukubamba lapha-ke nawe bese ngichazele isizathu imaphela kuchazele ukuthi kwenzala bamba la Uzokwenza into engamele ngazibone laphaya. Okay. Uma ngikhuluma ngakumelanga uvule ifoni yami. so Akunankinga vele nje i-iPhone yangihlula futhi kodwa uzokuncedisa yona kumele ivuleke today. yabo into eyenzakalayo lana-ke i-outtime urasta ngalana lana ese-invasion of privacy u-outtime lapho urasta we-IT sewavula amafoni wa-unlock okusho ukuthi-ke nawe-ke unethuba lokuthi ungene lana efonini kadadewenu uthoma mkhulu imamkhulu ubheke ukuthi hamba Ayikho kanjani into engizoyenza futhi angeke areject kuma-boyfriend wami ngijona nawo. ngawenze njani Angeke afike kuwo so ngizobe ngifunani la. cha siswami uma ngibuka ngathi akuyona i-iPhone omkhulu Oh, okay. Hayi nami ngibona. yabona shuthi ngiphinda ngazo Shuthi sekuzoba lula-ke ukuthi konja uthe seyivuliwe bro. uvuliwe lapho ngena lapho uqalase lapho naye i-iPhone bengimfuna Uzoyithola oyifunayo shem. la ungene Yabo yadelana ngakho. mfana impela ungene ama-message lapho nawe ungene phela samlungisa indaba yobudlelwane ukuthi Ayikho into engizoyithola la. Ayikho into engiyifunayo la. Hayi uyabona eh see you later. awu uba Cool baby. uye lo Mm. awu napha Message. Hayi ni WhatsApp akanayo ngisendele nge-message. ubona letha uma kwenzenza siba Kumele ngithengele i-uniform. Kodwa i-uniform uthengelwa yini mase? Naye ngisebenzile ukungithengela. ma uniform yakhona Shuthi wena sofuna wonke ama-uniform phela. nakho Ngoba vele nje isikolo hayi akusinto yami. i-uniform niyithenga endlini Ya, ngombuze bhuti. napha sendlini la uthi ngaphandle uthi ngena uthi okay Kahle ngifunani kimi. uma qiniso Uyabona ngani? cool baby kwenzana nawe yatshola nani nakho phela uyabo Yebo, uma ngasuye lo mkhulu bebe wakhuluma ngaye. Baningi abomkhulu bebe. Mina ngikhetha ukuthatha igama lakhe ngamsebenzi. Hayi simbona. awu Ngifuna ukubona phela amanamba ngiyawazi ngekhanda. Asumkhulu bebe wakho. Ngizomsapha. Hayi shuthi wena nje vele wathanda legama nje. Bonke awase akushuthi yena makathola nje umuntu sekathi cool baby legama lamchaza. Umkhulu bebe mos. Hayi phela owami vele. kanjani Hayibo. kanjani Uzohlala kanjani ngamsave kowami? awungene lapho ngisiqhubeke ngathi le ndaba Kanti sengifunani. imaphela kanti yona yini oyifihlayo Ngifihlani? ufihlani lana komkhulu Phela ngabona into zami. nakho phela umkhulu baby la uthi nihlangane ngapha sisa nayo indaba la Nazi. Isigaxa singaka. mana hey umbuzo hey sibuka Ngimbonile nje lamkhulu lazilokhisa ukuthi uyayibalekela le ndaba. uthi la nakwabo ingxoxo yabona umbuzo indaba zokuthi kunokwenza ukuthi ngathi umithi yini buka la buka nakho yabo hey Hayi cha. Kodwa uthe yena akabafuna bomkhulu abadala. nakho uthi uzongithumela imali yelokuzana e-morning after Mawuzongixabanisa nomkhulu wami awe. mana mntaka usisi buka la Manje awungichazele vele ngempela ukhulela. naphela bathi So. Hayi phela mina ngazi ukhulu baby shem ukomonopause mina ngiyadideka. Wena ngasofuna ubambisa ukhulu baby phanje. Hlola yami. Ukhulu baby phela akabe nami nginaye abantwana naye. Udala phela lo muntu. Akwazi ukumitha phela. Hayibo. Mihlolo. Uqinisile ngempela? Awunanzanga. Hayi-ke asiyenze kanje lento vele usiphe leyo mntana nokhulu baby sizozikhulisela. Angeke. Wena uhambe uphume ngendlela zakho. Ngiyamthanda lo mkhulu. Ngiyamthanda lo. hawu Angeke sifuna ukumfonela ukhulu baby bantu. kanti mana wo so usuyavuma wena ukuthi ukhulu baby uyena lo simasiye sithi Ayiyada lo ulo wakhe. manje uthanda amakhehla wena zini usithanda ukuthi Uthe akawafuna amakhetha. Akumina ngifuna ukuboshwa labantwana bayabophisana futhi nje. Angifuni. Ngoba ngizoshaya umntwana ene manje uyabo uyavuma ukuthi ukhulelwe. Akaphiki ijele phela lelo. So ngiyamupha ke ukhulu baby. Mina ngoba ngiyamthanda ukhulu baby ngithi ngifuna ukwenza lento ibe easy. Akasiphe lo mntwana sina sizikhulisela yena hambe.
Man, umntwana wena usakhona na kukhulunywa ngo-morning after la. Ithini Sure akamfuna ukumfuna futhi. umithi. Also morning after wangisengenayo. Oh. Hey, Hayi but nje ngesikhona ukumfuna ku baby. huh? Angesikhona ukumfona. Hayi phela sifuna ukuthi asho ukuthi iqiniso Rama. Ngathi kufuna kulo ufuna ukwazisisa. Yo, mana mfethu. Umntanakhe ngeke amjike ngeke amphike. Engeke usixabanise baba umntana. Hayi cha. Manje mina ukuthi ngenze njani makunjeke? Ngicabanga ukwenza sifuna ukwenza njani njengomakhulu. Hayi, njengoba ngishilo ukuthi mina ngifuna ukuboshwa ngoba mina phela ngicabanga ngokugahaza manje. Kakhasi kube njani? Ngikushaye phela bona sokhulelwe wena ayikho into engizoyisho. Angazi uyiphuzile le morning after pill or usakhulelwe or kwenzakalani ngawo. Ngikhulelwe. Phela umntana uyangena phakathi kwabantu. Uyazi ukuthi umntana uyangena phakathi kwabantu. Ufuna ngikuphele. Ngiyafuna. Ngamletha kube wami. Wena uphume nje empilweni zethu. Yebo ngiphume nje empilweni zethu. Ngipita ngitanazi. Yebo ulethe ingane uphume empilweni zethu. Ngizophuma vele. Ngiyacela nje uphume. Please. Ngiyenza ukuthi ngithathe umkhulu baby. Bonganginekeli kahle, bongangithengeli next. Kodwa bengikubhekele. Bengikubhekele wona wabona kahle ukuthi ungene shiqi emashidini. Kakhulu baby. So bofuna ngenzeni? Yini bofuna ngiyenze? Ngithi mina wena wabona ukuthi ungene emashidini. Ukhumula ube ngcono. Kuyiso. Uzucash nje umithi. Imali nje. Bongesho ke siwakukasha nawe. Sitokele uthengise ke mhlawumbe amakipkipo ini. Bokuphi? Bokuphi? Hayibo mina bengivakashile ngiseDurban nawe ngiyasho. Ufuna ngenzeni? Wawungazange ukuthi ufuna ukuhamba nami kanti ufuna ukwenza usala uyenza imikhuba. Uyayibona ukuthi imikhuba yakhe njani? Shuthi ke iphelile i-relationship yethu ibena nawe nje kuphelile. Hayibo kanjani? Uzozibona phela uzobona. Ngixabanise noma mkhulu wami. Ngeke ngabhekela Oh nawe futhi ngomthatha. Bomthanda futhi ngam-adopta shami. Uhlale naye nomntanakhe. No sisi maphela singathathi nge. Sengiyasho phela ukuthi hayi ake ngikho ukuhlala nengane nje. Igazi lakho phela le. Ukuthi igazi lami sekamoshile nje ayikho into engizoyenza. But ish yebo mncane. Ngiyacela ngixolele. Iqolo lunzima phela leli. Le yaxolele. Ukulahlela kuphi? Angazi uzobona naw under the bridge angazi uzobona ukuthi uyapi. Uzobona nje. Yo. Or uye ekhaya angazi ngoba bathathi nase home yini khaya letandani ababathatha abantu abangaka. Umntwana nje hayi njoba ngishilo ngebhuti ngathi angangipha yena ayibonele. Wena manje ufuna Ngimshiye angazi bhuti uthini ngenzeni ngimshiye nokhulu baby bahlale bonke. Mina ngiphume ngihambe. mina ngazi ukuthi lento ngizoyithi. Khali nje next lo khali sukusa. As long akwazi ukukhumula angene empedeni. Kusho khona ukuthi sekamdala. Mdala vele waba mdala kudala. Maqethe uzoblame mina ngempilo yami. Nami ngicakekele bandla. Ngisicakekela mfo uqamba mama. Cool baby ngathi sakhohlwa wena no cool baby ngoba phela uthena uyayifekela le ngqondo. Ngoba sekuphuma iqiniso njena. Ngiyodila naye lo ekhaya ayihluphi. Mina ngiyodila naye ngokuthatha impahla zami ngihamba ngithi. But ingane ngoba semnengane esithumbeni. Uzobona phela ukuthi yena nokhulu baby yakhe baphuma phi kanjani baya le baya le. Bazozibonela. Ngiyayeka ngiyaphuma mina. Into engikhala ngayo ukuthi ingane encane nisathi ngibone. Hayi uyobe kangaboni mos mayengena khumula. Bagcokene la njare asazi. We don't know. Yabona kuningi khona ongase kube manje. Angimkhulumeli but I'm against ukuthi manje niflathelane yabo. Hayi ayikho into ngiphelile kuphelile. Zikhona ezinye ihlobo esingazazi uzozifuna. Uzoke ukukhumbula ekhaya. Uzobona naye hayi uzobona shem. Hayi. Sis. Uyabona manje sizokuthena. Mhlambe ngokuhamba kwesikhathi ngizoxola kodwa ngiboni. Okwamanje nje ngisakwatile. Mara uyima ukulengisela ngayo lo Jardine. Abanye abanginakekeli. Mase ngibathi Njoba ngichaza ukuthi mhlambe okwamanje umoya wami ukwatile. Ukuze ngazi ngezinto ezirong. Ngcono ngishifte kancane eceleni kwakhe. Nje cha. Mhlawumbe 2 months 3 months ngizobona. Angithi ushilwa sangizala umzwili utheni? Mana what if mhlasimbe unana lo ukuthi phela ngithi manje ukuthi kunengane
Bengizothi bezomyeka. Ayeke bani? Yena phela ukhulumuzana. Hayi bangachubeka phela mabefuna ukuchubeka uzohlala naye endlini bantu. Hlalele kamnandi. Kodwa angiboni ngoba akwazi ukupheka akafuni ukuklina hayi angiboni shem Nkosi yami. Hey sis yabona wena ngixolisa wena ngilungelo umuntu. Apha manje umndeni wakho musukuflatha Yikho ngithe nje afuna ezinye izihlobo ezintsha. Bengihlala umuntu amangihlala khona before. Manje uzoya kanjani kumuntu wakho ngoba sowukhulela phela? Sisomncane awusho kahle mina into engizwa ngale nto ekhuluma ukuthi ulo wenzayo ngoba ubona ngathi bakunike attention nani so yini indlela yakho leyo ukuthi uzamthola attention noma Asiyindlela yami but then ile ndlela engibone bayenza ngayo nabakhulume ngayo so nami ngibona into Mina ngicela ukuthi attention le bekayifuna yiphi? Angi-understand. Ngoba nami lokho benginako bengikunika ngithi. Ngize ngikwazile ukuyomlanda hlala ne-boyfriend. Nama-boyfriend ngimlanda lo ngimlanda la khona ngiyamlanda. If bengamfuni bengizovele ngikhohlwe. Yeah. So yena egcineni uyangidisappointa uhlekisa ngami. Yeah. Ngiyohle kwabantu. Eish. Ne. Uyamncane masisomncane. Ngiyamthanda kakhulu njengoba ngitshelile. Ngifisela into ezinhle kodwa yena ngifuna afunde. Akuyona indlela yokufundisa isifundo le. Angazi eish. Mhlasimpe into edingakalayo lana ukuthi nje angazi ngiyakholelwa kwi-counseling. Yo mina nje lezo zinto. Ngibona ukuthi mhlasimpe yena engasisiza la ngoba. Ubani ozoya kuyo onenkinga ngoba uya phela onenkinga mina nginankinga. No2 phela ngemali. Iyona ezosiza nje ubudlelwane nje. Mina ngikukhanselingi. Uyambo akayi lapho yena. Shuthe no right nomntanakhe. Cause manje le ngane uzoyikhulisa kanjani manje? Ngihlala ngizibona vele ngizosibona namanje. And mina vele nje kahle angimthembi. Ne DNA ngiyayifuna nje la. So wena sakuyena ingane. Yo. Njoba ngishile eqaleni ukuthi ukhuphe ukubona phansi. Uyangixaka ke yena. Hey. Ngithanda ukuba bucayi nje. Kakhulu. So sisomdala wena kuleli qiniso olitholile. Ethini into yakho? Njoba ngichazile ukuthi izothatha isikhathi. Mhlambi inhliziyo yami aseyiqolile ngizomxolela. Ngoba manje nje akathi ukuchipta kancane nje. Ohabuyela kule boyfriend yakhe le. Angazobuyela kanjani phela ngoba bekangasahlali naye. Uzofika thini? Make mthanda lo mfana uzomthanda nomntanakhe. Kodwa egcineni endaba umntana ngishilo ngathi ngizomthatha mara iDNA phambili ngewo siya phambili. Yeah. Nizwele ngowena ke amadlebe obukele emakhaya. Sisomncane sesimeni la ngesikade ngesinkinga. Udola nomuntu kakhulu. Manje useze wasipata. Sisomdala uthi hayi uthina manje ufuna nje ushawa naye. Kakhulu. Yadabukisa ke asithanda umndeni uba nesibinga nje. Kodwa ke egcineni kosuku siyakhuzana nemakhaya. Lokunenza izinto ezisinakho ubone emafontsheni nje ezicross neliphumo. Bese liyaphuma hlala obala nje nezinto. Seliphumelele la. Nje. Sijule isibani sethu thina kwi-Invasion of Privacy. Hopefully ngakhulumisana nabo sisala ukuthi mhlasimbe nabo bathola usizo thizeni mabefuna nabo futhi yabo. Otherwise namhlanje sibala lana. Very sad episode. But yeah, yikanugama nezabo lana sikhona urasta we-IT phone soyithola siyivule ineso silibeva. That moments thank you. Sekuhamba njengeshethi. Sonibona kwelandelayo.